Yenza kanje. Ngathi wena uthi kufunzwa ngasiphi. Mawubuza mina uthi mina ngifuna ukufunda wena isiphi isifundo sifunayo ukufunzwa ngaso la. Hey, ilesi esiloliwe, ilesi eshiblikayo, ilesi esiround. Ufuna siphi la? Ongathi mawufunzwa ngaso uzisikhoda. Nkosi. Ayileke. Sakubukela Dr. Right? Yeah, ngiright. Yeah, no. Ngibingelele nomlaleli ekhaya. Uyangizwa kahle? Uyangizwa kubalekile ungizwe. Mawuziwa yimi ulemlalela kuze. All right. So angizibingelele izithandwa zethu. Uvulile, ungivulele. Ngivulele yake. Oh, so ungizwa kahle. Ungizwa. Okay, ungizwa wonke amakhono. Angazi ukuthi ubani ofavula kuwe? Ngathi wena phela uthe uvulile. Yeah. Mina ngivula ama-mic la uzwakala. Dr. Namhlanje sikhuluma ngento engicabanga ukuthi abantu abaningi abaye bangayinaki le nkinga. Into yokuthi umuntu aluthande kakhulu ucansi, yes. Angazi noma ngizothi inako yini i-addiction le. Yes, mhlawumbe ungasho njalo. Mhlawumbe ngibulisa abalaleli kuqala emakhaya izithandwa zethu abahlezi manje abathe asilali thina singakamuzi udokotela nomshingo. Ngiyanibingelela izithandwa zami. Ngibingelele futhi nezithandwa zami lapha ku TikTok we-Medilution, nezithandwa zami futhi lapha ku YouTube wa Dr. Nomcebo Mthembu. All right, so into yokuthi umuntu alithande kakhulu ucansi, yebo, ungayisho ukuthi i-addiction ngendlela thizeni, mhlambe futhi nangokwesiZulu nangokwesintu ungayibiza ukuthi uthi impene, ngoba kusuke kuumuntu manje ucansi olangazela kakhulu ngalendlela yokuthi sokungaphezulu kwakhe kwayena into angasakwazi ukuyicontrola lento ngoba isithathe imicabango yakhe, yathatha inkanuko nokulangaza kwakhe kwa too much lokuthi akakwazi ukucontrola even nezenzo zakhe indlela aseyenza ngayo, so into angasakwazi ukuyicontrola. Uyabona ke lento sokuyi-addiction ke njengoba usho nje. Kubizwa ngani kona lokho lwesilungu? Kuthiwa i-hypersexuality. Yes, kuthiwa i-hypersexuality. But ke okusho ukuthi hyper, if uthi hyper usukusho ukuthi kakhulu, all right, and then sexuality shuthi ubunkanuko bakho nomdavazo bakho soku over ngaphezulu kwesikali, all right. Look, kukhona lokho esike sithi vele kubalekile ukuthi umlangazele umuntu wakho, lokho esijwayele ukukhuluma ngakho, kodwa kunomehluko lokho ngoba lokho sijwayele ukukhuluma ngako thina ukulangaza nje ukulangazela ucansi, kuyinto umuntu akwazi ukuyicontrola, into futhi umuntu akwazi ukubekezela if umunye umuntu noma sulangazile wena, but if umuntu lo omlangazele ethi cha hayi namhlanje angifuni, into okwazi ukuyibekezela, kanti lo akakwazi ukuyibekezela leyo nto. Once wena wathi awufuni uzophuma ayothola kwenye indawo, okay, uzothola enye indlela yokuthi ayigculise lenkanuko yakhe ngoba akakwazi ukuyicontrol, agcine futhi esenza nezinto ezirisk ezofaka engozini kuze lenkanuko yakho leyakhe ifezeke. Lezi zinto ezifana nani uzogcina selala nomuntu nje ahlangane nomuntu endaweni uselele naye akaphethe icondom, all right, selala nomuntu angamazi ngoba lenkanuko kuye isimthatha over lokuthi ukuthulala nobani nini uma njena ekwaze ukufeza leyo ngaleso sikhathi. And inkinga ayilena, iningi labo uthi noma eselalile angadeli, uyabona, athi meqedile kuba ngathi still uzizwa ngathi unembobo khona into empty, nginembobo kumele ayigcwalise angathi angaphinda futhi, uyabo. Ugcina lona seba umuntu ke ogcina futhi esesebenzisa kakhulu iphone, all right, and iphone akayisebenzisi uyibuka nje kuphela, uyisebenzisa iphone kanye futhi nanokuthi ashaya indlwabo, all right, almost every day, usuku nosuku uzoshaya indlwabo lo muntu, all right. So uyayibona ukuthi lento kuyena soku ukudla kwempilo, sokuyinto ayenza normally lokho ukuthi if angasayenzile sengibela kule gama olishilo ukuthi addiction, ifana nomuntu obhema iwunga, if lo muntu engayitholile uzokwenza noma yini ukuze ayithole lento, even if kuhlangana nomuntu njengamazi namhlanje na agcine selele naye, okusho ukuthi inkanuko yakhe isuke isingaphezulu kwakhe. Kwabanye even
ama patients ukathola umuntu athi it's not even ukuthi sengiya-enjoya noma ngi-enjoy lento so kungathi umhobho le into kumele ngiyenze ngizuze mina ngizigculise ngayo kuze ngizizwe nami injabulo yakhe yonke isithuba elincane alitholayo iyo angazi ke ngoba kwesinye isikhathi ziba khona izimo noma le ngiyazi ukuthi ngoba ungowesifazane dokotela mhlawumbe manikhuluma nabanye abantu besifazane niyakwazi ukuyigcina nikwazi ukuyibona le ukuthi umuntu ozothi ukhuluma naye kungena kwele lutho kodwa uzwe ukuthi izinkulumo zakhe zine sex phakathi ngixoxa nje kodwa ke izinkulumo zakhe zinako ukuthi unako ungifenza lo yabo khonto ayifunayo kodwa manje legudla ayipheli inkulumo yenu ingazange ingakanga le noma izoyifaka sakudlala kodwa uyamuzwa ukuthi into yakhe ilapha mhlawumbe kube indlela asebenzisa ngayo amehlo akhe maye nawe amehlo akhe anako ukukufenza uyabona ukuthi ikhona le yes ngake ngaba komunye umkhakha lokusebenza wafunwa kulomkhakha wokusebenza into ngazithola ngibekwa kuba sesikhundleni soku-actor isikhashana special and enye yezinto okufanele uzimanage ama-resources inkampani and ufind ukuthi bangithola ama-case aqhamuka kubantu bakwa-IT and abantu bakwa-IT bathi no man i-newsroom yakho yabo is spending i-Wi-Fi yekhampani ngendlela wrong ngithi mina ngikhuluma ukuthi bangena kuma-site okungafanele sizowavala ke manje lo ma-site ukuthi ungakwazi ukungena ngakhona sure kodwa besingazitsheli ukuthi kulesi sikhathi unaso nokusikhathi sokusebenza kukhona abantu abangaspendi isikhathi esingaka yebo ngoba indlela esibuka ngayo lo muntu akwenzeki ahlala ngesikhathi kwenza uphenyo I was shocked uyabo ukuthi uthuke uthi wena kokuqala lo muntu ngendlela umbona ngayo ngendlela nawe umbona ngayo lo muntu mesebanjiwe awumhlanganisi nalento yabo mase ugcina usoba naye phethini ke manje uyokubheka ke i-performance yakhe emsebenzini uyayibona usiyabona ukuthi sincane isikhathi sakhe se-concentration entweni productive zasemsebenzini and nakhona-ke nakhona-ke futhi Mshengu kuba njalo lo muntu ugcina izenzo zakhe sezispoila either umsebenzi wakhe or zispoile ne-relationship yakhe ngoba of course lo muntu okunye ukudela ngeke aze akuthole kubudlelwane bakhe so uzogcina lo muntu eseganga ngaphandle futhi uma segangile wambamba axolise futhi ngempela umbono ukuthi lo muntu uyazisola ngento ayenzile kodwa sonke isikhathi uma eseyenzile lento uzisola after eseyenzile futhi abe nayo i-guilt yokuthi lento i-wrong lento engiyenzile kodwa uzophinda futhi as much as ezinyeza ukuthi uyenzile lento ayithi use uzophinda futhi ayenze lento athuke futhi eseyenzile again ukumbono izingane lezi ezibheme wonke uzoxolisa phambi kwakho athi ngeke ngiphinde ma-antiza akhale kube njani uzophinda kodwa umbuyise umngenise endlini umhlalise next wayedwa nje uzoba lonely abe bored usentshontshe TV sephuma naye so naye lo abanye bakwenza because of lokho ukuthi ulonely omunye umuntu azizwe eyedwa abe nesizungu enesizungu sakhe usesigcwalisa ngani-ke usesigcwalisa ngalo leli ucansi okay agcine asekwenzile lokho waganga azinyeze lokho zinyeza futhi kumbuyisele kona futhi lapho ukuthi aphinde futhi agange futhi alright but kwenzeka dokotela ukuthi lo muntu agcine mhlawumbe engenayo a stable relationship yes ukuthi 3 months ngiyahlala ngiyahamba kodwa unayo lento futhi kwesinye isikhathi yawo lama-toys vele vele avale igap uma ingamtholanga lo asuke emdinga isikhathi look vele ngoba lo muntu uzogcina eseganga njalo ugcina kwayena angasafuni ukugxila kubantu ngoba uyazibona ukuthi ugcina esephoxa
Okay, so kwayena kuze azisave na indlela azibona ngayo. Okay, ugcina ngampela ama relationship akhe eseshesha adlule kule relationship aye kwenye ngoba noma ekuyona i-relationship le akuyona usuke sabe nexhala ukuthi uzobanjwa kwakona lokho kuyasinda nje kukodwa ukuthi manje lo muntu uzobanjwa ngoba akakwazi yena ukuthi ehlale nomuntu oyedwa njalo ngenxa yokulangaza kwakhe. If lo muntu anaye engakwazi ukuthi amnikeze lento ayifunayo uzodlulela komunye. If beqabene nalo muntu abanaye still ngalelo langa ixabene nawe azi ukuthi vele ngeke ngikwazi ukulala nawe uzothi uhambe uyolala nomunye umuntu ngaphandle. All right, but ngiyafisa ukuthi nomlalelo lapha ekhaya si-understand lento ngoba kulula ukuthi sibone lento ngathi kuganga nje or umuntu ogangile. All right, kanti lento ngokwesimedicine ngokwescience inempande yayo ukuthi ibangwa yini. All right. Now khumbula ukuthi isenta engqondweni yakho kunesenta engqondweni yakho kuyiyona econtroller inkanuko yemizwa yakho esekameleni. So noma yini ezokwenza ukuthi leyo center engqondweni yakho idamageke ingabi right izokwenza ukuthi wena ungabi nama break manje ngoba one of the things ewenza ukuthi wazi ukuthi ucansa ngikwazi ukulenza la ngisemsebenzini angikwazi ukukhala hawu ngiphambi kwezingane ngiphambi kwabantu uyabona ingoba ingqondo yakho kuthiwa i-prefrontal cortex iyakwazi ukuthi leyo ngqondo ngoba ine logic ikwazi ukukutshela ukuthi hayi lana ngimele lana kumele lana ngimele. But kunabantu othola ukuthi sokunento eyenzekile kuyena engqondweni kwaze leyo phathi engqondo yakhe yaba nokudamageka ugcina lo muntu engasakwazi ukujaja ukuthi yini right yini wrong. Okay, omunye ngempela uthola ukuthi unokugula ngempela okwengqondo sokwenzeke kuyena. All right, whether ukuhlukumezeka okuningi asedlule kukona agcina ngempela siyonakala leyo ndawo yengqondo sokuba nokugula kwangempela ke manje ngingakona nje lokhu ukuthi kunento eyenzekile engqondo but sokunokulimala ukubone kakhulukazi izingane or abantu esike sithi thina ingqondo yabo inokukhubazeka kancane. Labo bantu labo balithanda ucansi futhi angasabi asithinta isitho sakhe phambi kwakho ucansi ulifuna lana easy because leyo phathi yengqondo esuka icontroller umdavazo nenkanuko yomdavazo isuke sithintekile. So manje lo muntu ke akasakwazi yena ukuthi acontrole leyo mizwa yakhe sifika noma inini but also akakwazi nanokuthi abone ukuthi isikhathi esiright lesi akuzona isikhathi esiright. So naye ke lo muntu uthola ukuthi umuntu nje uzomabhizinisi uyazisebenzela uright kodwa une bipolar. Ukubaboneka abantu abane-bipolar uthola ukuthi 1 minute umuntu one-bipolar uphansi yombonto uyazithulela uphansi ngesikhathi wombo sehleka kakhulu uyajabula ingqondo iphelela uhlamphe kakhulu futhi but unalesifo kuthiwa i-bipolar. So ngesikhathi i-bipolar yakhe ikule side lokuthi sithi manic lapho isuka i-energy ephezulu energy yakhe unomdlandle energy yakhe iphezulu nama situations ukenze into uzothi hawu yini into oyenzayo manje uyabona uzuthuke wena ngoba uba umuntu angazi ngesulini kuba impulse wenza lokhu manje uyabona wenza into eningi ngesikhathi sodwa. So naye lo muntu loyo uzofola in lenkinga ukuthi ngesikhathi ekuleyo episode ukuthi abe manic uzolifuna kakhulu ucansi engakwazi ukuthi azicontrol. Kunabantu abane dementia nabo futhi ufese umuntu ekhohlwa kakhulu naye futhi lo muntu uba nako ngoba iyahambisana leyo phathi engqondo leyo ukuthi umuntu usene dementia nomuntu one epilepsy. So uyabona ukuthi kusuke kunale ndawo kwingqondo yakhe esuke esi-effectekile uphathi yokuqala leyo. All right, kube nephathi eyokuthi ama hormones akho mzimba khumbula ukuthi kunama hormones akho enkanuko also. If lo ma hormones akho nawo umzimba wakho for whatever reason esenyuke kakhulu then uzohlala ulangazele futhi ungadeli uthe uyenza ungadeli ululangazele unomphela. Abantu ke futhi abasheshile ukwenza ucansi esayingane iyajwayela ukuthi benze le. Umuntu futhi othola ukuthi wanyukubezwa ngocansi esayingane mhlawumbe wanga understand kodwa wayibona lento ukuthi hawu into eyenziwayo lento and into umuntu ngesikhathi eyenza kumina lento ngamuzwa lo muntu enamandla over mina. So nami if ngizifuna ukuzizwa ukuthi nginamandla angenza umdavazo kakhulu ngidavaze lona lo kanti lo muntu khona la hlukumezeka khona usegcina serial killer serial mdavazo kwayena.
mhlawumbe ngiyafuna ukuthola le dokotela ukuthi le nkinga siyibuka kowesilisa noma kowesifazane noma kubona bonke bobabili ngoba kakhulukazi nje kumuntu wesifazane in fact lokwengqondo kubona bobabili alright konke lokho whether into odlule kuyona kumuntu wesifazane abaningi if kuthi kwanyukubezwa ngocansi okay bajwayele labo ukuthi abe umuntu olufuna kakhulu ucansi angalideli okay kanti ilento eyakheka kuye ngalesa sikhathi lesana agcina ngempela selifuna kakhulu ucansi owesilisa ifanyukubezwa ngocansi ujwayele ukuthi angalifuni ucansi ujwayele ukuthi nyoma wenzile umdavazo angafiki kuvutha ondaba wenza azadele athi angideleki akuvuma uthadele kodwa akachithi loyo ke ujwayele kuba umuntu wesilisa onyukubezwe ngocansi alright. Then kube khona futhi umuntu othola ukuthi owesilisa othola ukuthi wajolelwa umuntu akade emthembile kade sezomshada lo muntu wamphingela okay wazizwa yena elulazekile nesithunzi sakhe sihambile ngenxa yalento kuze abuyise isithunzi sakhe ugcina yena ke sethi wakhe damage ke ulala na wonke umuntu ke naye kanti uyena nengqondo yakhe lelimele usuke zama ukubuyisa lesasithunzi kanti akazi ukuthi lento ayenzayo is one of the things ke manje esigcina ngempela esilimaza isithunzi sakhe. Alright, ngiselayo kukhona futhi abantu othola ukuthi mhlawumbe unayo leyo nkinga leyo kodwa izinto zakhe ze-silence sure yabo yonke into yakhe ithi mayibe private yonke into yakhe wenza konke kusamanje uyawakhava wonke ama-corners akhe uma wenzekile wabambeka uma wenzekile wabambeka uba nako ukuthuka ukuthi kuba kwenzeke kanjani ngoba beyenze control yonke into yakhe yonke into yakhe uyabona ngithi ugade kwasani ungasekuqhamuki kodwa into ibe iyikuthi uveli usexual addicted uthanda kakhulu ucansi kodwa futhi ulo muntu too reserved ongeke wacabanga ukuthi kunjani upartner wakhe oseduze wakhe angeke azakucabangela mhlawumbe wesikhathi nawe upartner uyakubona ukuthi okay iba khona into ukuthi ngidelanga ngendlela afuna ngayo kodwa bese kuba khona lezi zinto lezi ezenza ukuthi ukuphuma kwakhe nokwenza kwakhe izinto zangaphandle na yonke ekuzama ukuvala lesi space if very secretive mayebanjiwe athuke futhi mayethuka useyabaleka kuleyo budlelwano usuqala enye relation ngoba usebanjiwe lokhu lento abeyifihlile kakhulu khumbula ukuthi i-addiction yumeyiphi umuntu one addiction le bajwayele ukuthi futhi abe umuntu one-addiction nakwezinye izinto okay whether leyo addiction izoba i-addiction ye-porn yokumasturbate i-addiction ye-sexting amafoni ukuthumelana so if umuntu osenza lokho through social media ngeke ayenze nomuntu oyedwa okay uzogcina enza nabantu abaningi kuphela wena uzombamba kulo okay uzoyeka ngempela kulo amdelete enzeni ngoba kuyena nento ayenzayo akuyona into ayenza ngoba exhumene nalomuntu ngokwemizwa kakhulu ugcina udavaza wenza kuyena ngathi umshini nje uyenza nje lento omunye agcina seze endikindiki ngoba kuba ngathi uma ngayisho mhlawumbe nangokwesintu kuba ngathi lento kuumoya omphetho omenzisa lento ngoba akanayo nanemizwa yokuthi if esekwenzile wakushiya wena akakuzweli wedlula nje adlulele komunye so yebo if kuukuthi ubanjiwe lebanjwe khona very well uzokwazi futhi ukuthi akhave futhi akubonise ukuthi abona lapha angeke ngiphinde futhi amdelete kodwa yazi ukuthi khona yena lesedla khona futhi if ngithi uyadla ngisho ukuthi usegculisa lemizwa yakhe yomdavazo kwenye indawo manje ngoba abanye futhi bayenza lento because ezibona ngathi akanakiwe so kuba indlela yakhe yokuthi asebenzise ucansi by mistake njengothando kakhulukazi futhi omunye umuntu okhule ezibona ukuthi wengabalekile ekhaya wengathandwa usegcina manje enza ucansi kakhulu ngoba ethi uzama uthando kodwa ethi selenzile ucansi nalomuntu athola ukuthi awusengilenzile kwaphela kodwa still angilitholi lento engiyifunayo adlulele kwenye indawo ngoba into ayifunayo yena mhlambe uthando into ayifunayo yena ukuthi ezizwe ebelonga kumuntu
ifento ayifunayo yena ukuthi azizwe yena enesidima nesithunzi nokubaleka kumuntu othize kanti lokhu akwenzayo ugcina engayitholi lonto ayifunayo. Doc, wena ke mlalelo Khoza FM sikunikeze ithuba. Awuzibuzele bukhoma kudokotela inombolo yethu osithinte la emsakazweni Khoza FM kodwa ke ngiqale ngapha sidluliselaba dokotela emveni kodwa siyabuya. So thathe ke nama SMS wena ke mlalelo Khoza FM thumela ivoice note ubeke ingxenye yalokukhuluma. Iclientele ivikela wena nomndeni wakho ngesizotha uma nihlangabezene nosizi. Sekuphele iminyaka engu-30 sisiza abantu baseNingizimu Afrika abangcwele ngesizotha. Sikhokha engaphelile amahora angu-24 futhi uthola nekhava yengozi ephindiwe uma unohlelo ngiyahleka ukuthi kunenkomo yami le ebenempene zethu azimbi eqolo. Bengiqala ukubona impene mina ukuthi ikhona into ekuthiwa awuhlolwampilo futhi bayisika ngathi ngifuna ukuyibona le yakho namhlanje ngoba ayizali ukhozi ku-441 Iclientele Life i-FSP so ngilindile ukubonjwa wasikhiphe impene ukuthi izozala imibandela iyatholakala online kusebenza amanani ajwayelekile. Zulu Science iyenze okuhle preschool ne-daycare kwaDukuza isekelani primary school eMlazi Denver primary kwaMadlala Maqadini primary kwaMashu Kwakwa combined school eseQwaqwa babonga kakhulu ngokusiza izingane zabo zikwazi ukudlala ngcono. Njalo uma uye esitolo sangakini bese ukhetha isinkwa sesasa usukukhetha ukuthi izingane zivile enkulungwaneni zidlale kangcono lapha eMzansi. Ngalokho kunakekela kwakho sesakhe amabala okudlala ayinkulungwane ezikoleni eziyinkulungwane kwasizakala izingane ukuthi zikwazi ukudlala futhi zikhule kahle. Asibonge abantu baseMzansi ngokusiza izingane zethu zikwazi ukudlala. Sesco abantu abanakekelayo benza izinto zibe ngcono. Ukhozi FM seliqhukiwe ezigabeni eziyisishiyagalombili Radio Awards 2025. Izinhlelo ezigqokiwe iVuka Africa Breakfast Show, Ukhozi FM Top 20, iPrime Time Sports kanye noSiyage Ngoma oliqhuba ezigabeni ezimbili. Sisihalala kuNonhlanhla Mroza Mthelezi oqokwe ohlwini lobasakazi abavelele ezinhlelweni zasekuseni. Abocini lapho Ukhozi FM luphinde lwaqokwa emikhankasweni evelele nyakenye. Ukhozi FM Music Indaba kanye ne-Back to School campaign. Sibonga asiphezi kuwe mlaleli. Yes, amaphilisi amanzi yes azokwenza because akhipha ne-potassium ne-magnesium azokwenza ukuthi ube namajaqamba. Thola inhlobo yesawoti ne either khona nutritionalist nama-6.99 nama-355 ml NRB babia i-Corona Extra noma i-Corona Zero ngo-190 rand. Yenza extra uthola amanani phansi kuleli hlobo. Kutholakala kuze kube umhla ka-7 kuDisemba 2025 abudayisela abangaphansi kweminyaka engu-18. Noma ngabe udaba lwase-CCMA, inkinga ngumakhenika, ublacklistwa kungafanele, idivorce engaphikisiwe, iClientele Legal ikunikeza usizo lomthetho olungafika ku-745,000 rand ngonyaka kanye no-5,000 rand webheyili kubo bonke abaseNingizimu Afrika. Sikhava ezezimali, ezobugebengu kanye nezabasebenzi. Amathimba ethu ezomthetho kazwelonke alindele ukukusiza noma inini emahoreni angu-24. Joyina namhlanje. SMS ukhozi ku44789. Yebo, ukhozi ku44789. iClientele General, iFSP egunyaziwe kanye nomshwalense ongewona wempilo. Imbandela iyatholakala online. Kusebenza amanani ajwayelekile. Siphelele. Umsakazo olalelo Khoza olumaphiko nonamba phambili. Ngasithinta ke kule nombolo elula kakhulu yalapha estudio 0860002437. Sesela kuyona dokotela mina uhlebo umthembu kulona ngeKhozi FM. Kanti ungathumela ngene voice note kule nombolo elula ku 0716136667 kuKhozi olumaphiko. Singena nje manje kule nombolo elula 0886002437. Ngifuna ukugijima ngedokotela ngenxa yaso isikhathi. Kube quick. Ukhoza sawubona. Sephumile la. Doc. Asibuyele kulo lelo daba. Sure. Ke khuluma ukuthi ngokwakithi kuthiwa owesifazane osuke elithanda kakhulu ucansi. Ngokwedlulela kuthiwa unempene. Yes. Ngangizwa gogo bekhuluma ukuthi hayi fanele aphehlwe igazi elibi uzoba ngcono. Khona into njalo. Kwakuze kugcinwe la doc
kuze kuthiwa aqashele futhi nokudla akudlayo okuthile amaqanda wesifazane aqaphele ushizi into enjalo amasi nenyama yenkukhu-ke kuthiwa isidunu lesi senkukhu zinako lokuzandise zifake phela yazi ukuthi isinto sethu ngithi uma izinto ngiziprova scientifically ngiqake ukuthi babaze kanjani labantu ukuthi ngempela lento ngempela lokudla okushoyo kugcwele into okuthiwa i-estrogen sibiza ngokuthi i-phytoestrogen ngoba ihambe ikopishe le hormone yakho kumuntu wesifazane kakhulukazi musamusha le ekuthombisayo okuyiyona ekugcina vele yenza ukuthi imizwa yakho ibe phezulu. All right. So ngempela lokho kudla lokho kuyakwenza lokho. That is why manje izingane ezincane zino 10 9 seziyathomba because of ukudla sikudlayo. Asithi mesithathe nakuqala umlaleli. Sure. Because sakho kukhona futhi kunjani? Sikhona. Ngikhona. Ngihleli lapha phambi kwami nje nazi nezibunzi ziphambi kwami lapha kodwa ngibuza dokotela. Kodwa akaphumelanga ngobala udokotela ukuthi simufundo kaswidi. Oh, suyayingena nawe lo daba. Ngizabona mhlawumbe ukuthi umuntu wesifazane emphakathini enempene mhlawumbe noma mhlawumbe udala kafaka mhlawumbe ushiye nama-hormones aphezulu mhlawumbe ngizama ukuthi niwehlise. Yes. Ulalele emoyeni yes. Yeah, kokuqala nje ngiyambona usengena le ndaba le yespoon. Yes. Ngathi uyibonile. Ngathi uyazazi le spoon. Okay, lalela. Asingakhohlwa ukuthi kukhona kumuntu wesifazane ne even kunamaphilisi angasamenze ukuthi inkanuko inyuke inkanuko kunamaphilisi whether wesilisa wesifazane akhona amaphilisi esiwazi sodokotela siyazi ukuthi ila philisi selimenze lo muntu kube nalenkinga. In fact nje ngiyahlebela ngisasebenza ejele ngoba sasiwazi lamaphilisi ukuthi akhona lamaphilisi sithole sibanikile labantu uthola ukuthi abantu ejele manje uhlale uhamba induku ivukile sonke isikhathi. Yes, so sasisigcina sibajova ngeminye imjovo manje ukuthi uhlale iwile manje induku yakhe because yawazi lamaphilisi azokwenza ukuthi ihlale imile induku kanti kuyingozi kwalikona lokho kakhulukazi lawa njengoba ngisho nje engqondo hambisana nengqondo. Okay, kanti thina siqoqile insimbi wena doc khona futhi namanye ebe owasebenzisayo hambisana alekelele kakhulukazi indaba masil. Yes. Nawo futhi ayingozi kakhulu. Yes, kakhulu ngoba isibhamuhlala esibili. Kodwa ke inkinga yawo ke lawo kunina enjima kakhulu ukuthi once wasebenza kakhulu la ngilo maphilisi lawo ukuthi ube nama muscles ejimini umzimba wakho ngoba kumele ngabe uyazenzela yona leyo chemical ukuthi wena ayiphakame le chemical kuzovukelwa manje wena njalo uma uzijova ngayo ejimini umzimba uyayeka ukuthi uzenzele yona leyo chemical ugcineke manje umzimba wakho suba ndikindiki igcineke kwawona umnomzana wakho ke manje useyahlehla ke gcina ngasafuna ukusebenza kahle kanti uwena osohambe wa switch off unnatural wokusebenza kwale chemical ngenxa ukuthi usuhambe wafaka le chemical so ku wrong. Okay, sasibabaza nathi dodo babaza amatende sewabonise media siyaqina ukuthi itende kodwa ngimphendula umlaleli. Yes, iqiniso yebo umuntu uyakwazi kodwa into ebalekile ukuthi asithole ukuthi yini imbangela ngoba isuke ikhona imbangela. Kukhona omunye umuntu wesifazane ozokwenza lokho kanti ngeke ngithi silonda but kunento ngaphakathi kena emenza ukuthi alunywe. Uzobona ke kumuntu wesifazane bayazi ukuthi if kakhulukazi nale infection le ekhipha i-discharge le emhlophe uyanwaya kuluma inkomo yakhe kuze kube mnandi azasho ukuthi ngiziluma ngize ngime ngizinwaya kumnandi. So ukulala or ukulalwa kuyamnwaya ngaphakathi manje if lo muntu unesilonda ngaphakathi ngeke kudele uzothelele manje anwayeke kube mnandi sithule sishoshozela ngaso sikhathi sizovuka kanti inkinga kunalesilonda eside singaphakathi esidinga ukuthi lapha sasingamkhethete siphi asithathe omunye la asithathe omunye umlaleli sokhosini sawona
Kunjani futhi? Siyaphila futhi. Sikhona kanye kwethu. Ukulalela udokotela. Udokotela ukuthi yazi nginenkinga yokubuza ukuthi benginokulala nomuntu engizwana naye. Okay. Kodwa manje mafike salala mafike salala nje after afika bleed. Okay. Angazi nabo ukuthi ubleed kuthiwa yini, angitshela ukuthi inkomo yakhe siyaluma. Ableed-ke isikhathi eside nje kuze kuphele inyanga futhi. Iziqala inyanga futhi ingazi ukuthi kwenzakala njani. Sure. All right. So uyambona-ke ungamphendula? All right. Uyambona-ke ubaba lo useya kulento bengade ngiqeda ukuyichaza nje manje yokuthi if kuwukuthi kunesilonda esikhona ngaphakathi ngoba once wamlala lo muntu kusho ukuthi lesilonda lesi siyasiqhuzula ke manje. All right. So usezokopha so eleqhubekile opha kanti wena suhambe wathinta lento ngaphakathi ke nesilonda. Omunye akusona nesilonda, omunye wathola ukuthi kunama fibroids. Okay, ngaphakathi. Khumbula ukuthi ama fibroids ayaphila nawe, adla igazi njengoba unegazi nje adla igazi lakho. So uzothi momthintile uqhuzule lento agcine lo muntu useyopha. All right. Omunye umuntu wesifazane unento esithi endometriosis. Endometriosis kusuke kuyini? Kusuke kuyinyama zesibeletho sakho zivele zaningi zakhula more than bokumele ukuthi kube yisona. So nakhona lo muntu kulula ukuthi kuqhuzuke ukuthi avele ophe nje if ungaphakathi. Omunye umthola ukuthi womile. So ngesikhathi umngena ngoba depends ukuthi wopha kuphi ngoba omunye ngesikhathi umngena uthola ukuthi womile then uzosikeka adabuka ugcina useyopha ngoba izinyama zangaphakathi kwinkomo they are very sensitive and zi-thin. All right, and if esemdala ziba thin even more and ziyoma. So uthola after umdavazo lo muntu loyo usenako ukopha. But ngiyafisa futhi ukuthi njengoba kakhulukazi kusayile nyanga lapho esikhuluma khona ngesandulela ngculazi omunye if edla amaphilisi ne HIV kuyakwenza futhi lokho ukuthi ophe even if kakhulu even not kakhulu but kube khona ukopha after umdavazo kanti sokubangwa nayo wona amaphilisi futhi. Okay. Doc, ngifisa sigijime sibheke ama voice note la ngesikhathi. Abonga bafowethu ithuba ngicela ukuba anonymous mhlawumbe nodokotela nginayo le nkinga lena enikhuluma ngayo uthola ukuthi sometimes ngisethawini sengibona nangithi ngisethilini noma sengibona nje umuntu sengiyahalela sengiyahalela kabuhlungu ethawini noma ngihamba kuphi lana ke la ngihlala khona nalabo sisi laba sebaze bangazi ngishiya igama ngishiya ngizikhukhumeza ngaloko kodwa into eyenzeka kumina sometimes ngizizwa ubuhlungu laba abadayisako sebangazi ngishiya igama sometimes ngike yabona nje uthole ukuthi sengiyathenga kathathu kawu-4 ngosuku olulodwa ngihlala nomuntu endlini siyaxabana njalo uma engincisha ngiyayifuna every day. Thola ukuthi kwesinye isikhathi sekuphuma uketshezi oluncane kodwa still ngiyifuna. Sawubona Dr. Nomcebo nawe ngishini lapho kuze FM. Cela ngazisho igama. Nginomntwana nami wentombazane. Uyiqale lento na-15 bengizitshela ukuthi uphethwe istage. Uzuna 19 manje wenza into eyodwa seze wahamba nala ekhaya. Ulala la uma uhamba umfuna umthola lapho uyathutha ayohlala la angazi nje kule age akuyo uselale nabafana bayingaki uyangikhathaza kakhulu umlanda la uma umthola lapho akanawabi uyathutha ayohlala komunye ukuthi usuke emtholeni kanjani angazi uphinde uthi mayesebona ukuthi somtholile lapho usuyamazi ukuthi uhlala lapho umlande athuthe lapha ayohlala nomunye futhi la afika khona nje
wenza sure ukuthi kufanele kanomuntu and uyambona nje ukuthi akanawo newari. Ulala la avuke la alale la avuke la uyabarawunda nje abafana emane uma uyabheka nje angazi ngibona ngathi akubuhlungu kuye angazi ukuthi uxakwe yini angazi ukuthi kwenzakalani uyangikhathaza ngikhathazekile ngempela angazi ukuthi ngancedakala kanjani uyiqale lento ena 15 years till manje una 19 yokwenza 20 next month is January wenza 20 usenza 21 angazi siyabonga kubalaleli abasithintile Mshengu. Uyayibona Mshengu ukuthi lento singayikhuluma nje kodwa into eserious lento and nakubantu esuke ngempela ibaphethe. Wemuzwile ubhuti lokuqala ukuthi akasathandi naye kodwa lento injengo spirit njengomoya emphethe ukuthi kumele ayenze lento uyabona and uyambona ukuthi kwayena into azinyezayo ngayo lento ade ngisho ukuthi umuntu uyayenza lento egcine nazizwe empty ukwenzile lokho kodwa uzizwa empty lonely ezizwe ene guilt enokuzinyeza after eseyenzile lento athi esekwenzile athi ngoba sengikwenzela ngiphinde futhi alright kanti uphethwe ilesifo kuyisifo empeleni Mshengu and ngifuna nomlaleli mhlambe nongafonanga kakhulu ngeke phela kube nokunderstandana manje na endlini bazohlala beqabene njalo ngoba yena kaneli alright and engenelini kwakhe akakwazi ukulinda lo khona endlini uzohamba eye ngaphandle okusho lapho usephule netrust nalomuntu anaye lo muntu onaye uzosibona ukuthi kushuthi mina oyinkinga gcina sokube okunye lo ngoba sizozijaja kwayena azibona kushuthi angenele mina kushuthi angimnelisi kushuthi something khona wrong ngami okay kanti naye lona une guilt ngalento ayenzayo. So number 1 nakumlaleli nje omunye nolalela ekhaya ngifuna wazi ukuthi lento kuyisifo alright sikhuluma nje ngayo nje namhlanje ngoba siyaqwashisa ngayo kuyisifo but kuyisifo esingalapheka alright ungahlali naso uzitshela ukuthi ayi umthetho wami or kunjena kuvele or lengane njengalengane nje ina 15 ayazi lutho leyo ngane imuso na 15 ngoba ingqondo yakho isingaka develop kunaloko lengqondo yengane okuyiyona kwenza ukuthi wenze noma yini ungacabangi kusuke iyona emphethe leyo ngqondo le hence yena wenza ucansi or unikeza abantu inkomo yakhe ngoba efuna ukuthandwa ngoba efuna ukuthi ethi ngowabani kodwa akayithola leyo nto ayifunayo alright and kubantu abasha isikhathi esiningi basoke befuna lokho bafuna ukuthi azibone kukhona la eshoda khona ngokwethando either ubaba akekho emndenini wakhe or khona lena engazitholi khona enele manje ufuna ukuthola ukwenela ngokuthi ehambe nikeze umzimba wakhe kubantu besilisa and labo bantu bagcina ngempela bemenza futhi still azizwe small uzoledlulile kwemunye kukhona into ayifunayo ngokwemizwa. So nawe mama ekhaya nje ulalele akona ngoba ingane yakho i wrong or akona ngoba ingane yakho ikudelela but iyagula lengane yakho iyakudinga wena as umzali ukuthi awuyisize ithathe uyise kodokotela bazohamba bayicheke but idinga nodokotela abayingqondo abantu abazokwazi bayisize bathola ukuthi yini impande yalento ngoba njengoba ngisho isuka khona into eyenzeka khona into engqondweni engasa align kahle alright so msize umntana wakho ngoba nako lokho ukuthi eyingane na 19 thosana 19 manje ehamba ezinikeza umzimba wakho kubantu sizobuya nezifo akathi ngani ukuthi uselele nabanga yes uzobuya nezifo but two uzongena kuma drugs manje ngoba njengoba ngishilo iaddiction eyodwa ilida kwenye addiction uzothi sulale nabantu abaningi suyazinyeza usazithemba usazithandi iself esteem yakho isiphansi sizongena kuma drugs ke futhi manje nakutshwala kuze udunge leya mizwa yakhe ukuthi angayicabangi lento kanti into ezifana notshwala kakhulukazi kumuntu wesifazane ziyesinyeni zizomenza futhi alifune ucansi okay. So mhlambe sengivala nje Mshengu angibatshela abalaleli ukuthi izo zona izifo ezinjena ke futhi esizitreatayo lapha esibhedlela sami ngoba njengoba ubona nje ukuthi kokubili konke lokhu kubona bobabili lade befonile but kusone lesifo lesi sokuhambisana nokuthi khona into engqondweni engalayini kahle noma ama chemicals emzimbeni wakho angekho right.
uma lo wengane ngizoyishiya inamba yasesibhedlela kuze ingane namanje zikhona ezinye ingane angixoxela ngesivulile for ingane isonto lonke nje lezi sezikhona ingane December wonke mokuvaliwe zikhona ingane ozithola ukuthi zanyukubezwa mhlambe idlwenguliwe zashonelwa zadlula divorce or azikhopi esikoleni zabhulishwa esikoleni so ingane ozibonayo ukuthi sishintshile lengane or inolaka kakhulu khona into yenzakalayo and ingane akulula ukuthi ingane ikutshele wena umzali ukuthi khona into edlule kuyona so izibulale yes so inamba yami yasesibhedlela eMedilution Wellness Retreat it is 072 994 7547 ngizoyiphinda futhi 072 994 7547 ungasenda noma imessage noma WhatsApp bazokufonela back whether ufuna ukuthuma ingane yakho or wena umuntu omdala yourself uyazibona ukuthi uyalidinga usizo whether lihambisana nomdavazo or whether kuhambisana nezinye izinto ezigcinezelayo emphefumulweni wakho ubona ukuthi impilo yakho imile ngenxa yokuhlukumezeka usudlule kukona ngithinte kuze ngikwazi ukuthi ukusize ukuthi ukwazi ukuthi uthole impilo yakho ibe lokumela ngabe yiyona uthole injabulo yakho all right. Now if kuukuthi ke kodwa ufuna ukuza kumina eclinic uday laba angikadmit laba uza ngosuku inamba yase clinic ithi 031 765 8475 khumbula ukuthi eclinic yami ke siyachatha siyaqhuma sikhiphi acid skin insalela zamaphilisi lezi ezigulisa abantu kakhulu zivala imthambo skin nezinso so konke lokho phela usubona udokotela kuqala kutshela ukuthi yini oyidingayo so ngizoyiphinda futhi yase clinic 031 765 8475 all right nibe nobusuku obuhle yes sebeyabhala la kapha ku TikTok yakhona uyaziyo that is it sebeyibhala nombo ngesonto ebusuku sedwa yes always ngesonto ebusuku ngo6 kusuke kunomdavazo ku Dr Nomcebo Mthembu network bese ngiqinisekisa phela singathi sakuvusa kanti vele sikuvusa vele mhlambe isipuni sengiyosichuza ngalelo langa kodwa-ke mlalelo khosi maphiko sibonga kakhulu lapho nike udokotela uNomcebo Mthembu langesondweni zami ngisifanayo uphinde abe khona kulona-ke ukhozi oluhamba phambili ukulahlekelwa othandiwe akulula neze kungakushiya unengcindezi enkulu kwa-clientele izinhlelo zethu zomngcwabo zikhokha imali engakapheli amahora ngo-24 uthole ne-airtime ka-200 wamarandi uma isicelo samapholisela omngcwabo sikhava abantu abangafika ku-13 kwiplani eyodwa SMS ukhozi ku-44419 ku-44419 i-clientele life i-FSP eGolide kanye nomnikezeli womshwalense wempilo onelayisensi imibandela iyatholakala unumber 2 ngangimsheke yabona isipuna afuna ngisikhethe okay esipho sikhethayo wena this one or this one condoms this one or that one Poseidon ngizimandla futhi ngivikelekile ngaphakathi Tomthandayo which one this one simple easy uyena umdavazi hey isikhathi saKhisimusi ke lesi Christmas brunch yabona lo nama beads nyama lo yabhora lo yeah no nyama nthanda lo no nomkitazo phambili akitazela akize phakathi hayi lo nto ndayenza enganeni yami choose mazikhethela umuntu osemzini abantu hayi ngeke ngize ngikwenze lokho ngisho noma umuntu ongamnika inswa noma isitho sakho ingane yakho hayi umuntu enthanda naye ngoba liyaphela uthando uyajika umuntu noma ngathiwa kimi yajika angiphathi ke mangabe neyena wakithi mina ngeke ukunikela kwakho akufanele kuncike ekuthenini uzotholani in return iqiniso lithi uma unikela ngoba ukhipha okusenhlizweni yakho uyibonile indoda wayibona intokazi wayithanda wasithatha isinqumo sokuthi ngiyafisa ukumntakula uma kodwa unikela udokotela Dr Mthembu ungcono vele uyeke unganikeli ngifuna ngichoose ukuthi iliphi enifunayo ngoba ngiyawakha so I decide which one I must make this one that one inama beats Mlaleli, nangu umsakazo wakho hamba phambili uKhosi FM ukuthulela umdlalo womoya ozicawucawu osihloko sithi kukhethwa izinyembezi esibhalelwe uSicelo Gaza.
lesi isiqephu hayi Zulu